abakhethiweyo bakaNkulunkulu abangcwele ngcwele noyizona nina yembathani ububele benhliziyo nesisa sokuzitoba nobumnene nokubheka kade yembathani ububele benhliziyo nesisa sokuzithoba nobumnene nokubheka kade ngayisheshi izinto neyibhekisisa izinto nibese nina-ke nindoda nibekezelelane nithethelelane ninodwa nina uma umuntu enensolo komunye amthethelele betshela abantu ukuthi usibani unje mizele eceleni bese uyakhuluma naye bese mawubona ukuthi uyadlonga bese uyakwaba phezulu kunani ngaze ngihluthana ngeyibhakela ayikho iboxing la uthatha ihlabelelo nje ngaze ngihluthana ngeyibhakela esontweni asizile empini la size empini yokulwa nomubi amen uthi ithi ngifanele sithelana ngoba nenkosi uJesu abelokhu amathempeli agcwele amaqelo uyawazi nje ithi mina abaye bavele wena bayede bayivuthela amasho umuntu aseyawacaka bese bangoba ukwathi ngesabatha abemeza abadlulayo bathi sonto uthi umbona umsebenzi ufake lo mNazaretha lo wabashumayeli asikafuna ukugcotshwa uyabona makwagcotshwa usuku enkulu inkinga ngoba ayisekho into ofanele uyenze ngokuthanda yonke into sekufanele ukuthi uma uyenze ngokulawula umthetho wagombela amen uyaphelwa kini manje ngiyanincenga manaZaretha kuyekela ufuna ukugcotshwa ngicela bonke-ke abantu abakhona la ukuba uShembe abalaphe kuzo zonke iy'nhlipho abafike nazo ey'hlukahlukene abamukelise futhi nezibusiso abagulayo bahambe la sebephila lana amaNazaretha kuyaphila njengoba silapha nje sizovuna ebesikutshala sibeka umhlangano ngena namhlanje suke emaphethini akekho ongekahambe lesibusiso kodwa kuyoba ukuthi uyasebenzisa yini na sengiphetha-ke okubalekile sizocela izibusiso ukubani konke okuhle kusilandele mase siye emzini yobaba sengiphetha-ke sicela babamkhulu kwasilungisele onembeza sikenze iy'nhliziyo zethu zibe mhlophe kungabi yingubo esiyigqokile ezimhlophe akube yingubo emhlophe lehlisi ibe mhlophe ngaphakathi amen bese siqedela amanga esontweni
seqeda lezitha zesonto eziphakathi kwethu. Manazaret asibe isibonelo esihle kubantu, asenze okuhle phambi kwabantu ukuze babone imisebenzi emihle kuthina bese bekhetha inkosi. Amen. Uma thina siyinhlakantaka ubani ongabona ukuthi uNazaretha kuyindlela yeqiniso. Asihlangane sibe munye senze okuhle phakathi kwabantu ukuze babone ukuthi lento iyona yona eyadela ukuthi siyokholelwa kuyona inkosi izibusise. Sizovala inkonzo yethu yamanje isitabelelo sekhulu amashumi ayisikhombisa nane 174. Sizocela umshumayeli khulu waseNamani asola isitabelelo inkosi ibusise. Nkosi ibusipha ngcwele.